Owengamela umnyango wezokubusa nokubambisana esifundazweni uZolile Williams nemeya yomkhandlu Nelson Mandela Bay bahambele izindawo ezikhahlanyezwe izikhukhula njengoba lemvula ithathwa njengenkulu kule ndawo. The magnitude of the rain, the 227 millimeters of rain, our systems, our drainage systems could not handle that magnitude of water. Imizi kanye nemigwaqo icekeleke phansi. Lo mndeni ulahlekelwe yikho konke njengoba amanzi egcwale endlini wazisindisa ngokugibela ngaphansi kophahla lwendlu. We were sitting in a lounge here, and the water just came a little bit in. We put something there, but after that, the whole water came rushing from front, from the back, the both sides. The under door, the bottom door, flicks open, and the water just came in. Awukahlonzwa umonakalo wenziwe ilezi khukhula. We are working with the Provincial Disaster Center and the National Disaster Center to categorize the type of disaster. But when you look into this, it seems the costs are going to run into millions. Abenhlangano yosizo iGift of the Givers balekelela imindeni ebalelwe ezinkulungwaneni ezimbili ebhaciswe emahholo nasemabandleni. Our communities, close to 2,000 plus minus, have been displaced from their normal homes. Izangoma zezulu zixwayisa ngamakhaza nomoya ezingxenyeni zezwe.